Sanibonani balandeli boMusa Media. Itshitshilo Mgunyathi leli uzethu akaphoswa sila namhlanje e-ICC la ku-Net Water Summit la kuhlangene khona uhulumeni waKwaZulu Natal njengoba undunankulu wakulesi sifundazwe uMnumzane Thamsanqa Ntuli ebabize bonke and ethi abazosho inselelo abanazo nengqinamba abanazo ngokuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Kodwa ke undunankulu ubese banqumela ugwayi kaTiki 190 days wokuthi umuntu ongakawalungisi amanzi uzophendula, ongakwazi ukuhlinzekela umphakathi ngamanzi ahlanzekile uzophendula after 90 days ukuthi yini lokho yena okumbambile, ngoba into ebalekile kuyena ukuthi abantu abathole amanzi ahlanzekile ngendlela futhi efanele. So hlala nathi ke soniphathela bonke sinazise bathulela inkulumo zenu banazise ukuthi yini le ebiyingqinamba kubona eyenza ukuthi amanzi angatholakali kwesinye isikhathi amanzi afike isikhathi esincane, yini eyenza ukuthi kuze kufike ama-water tank emphakathini, kwenziwa yini konke lokho. So hlala nathi ke bheka-ke so ungakhohlwa-ke ukusilike kuma-page ethu ku-Facebook izindaba uMusa News, ku-YouTube izindaba uMusa News noMusa Media, then uphinde futhi uye lapha ku-TikTok uMusa Media. Danko, hlala nathi-ke.